Ukanti kusenjalo amashishini asekuhlaleni aphefumula ngenxeba ngelixa lokushokoxeka kwamanzi. Amashishini afana nendawo zokwenza inwele kunye nendawo zokuhlamba imoto athi ajamelene nalehleko yemali nanjengoko amanzi eyimfuneko kumsebenzi wabo. Ukushoda kwamanzi okuqhubekayo kushiya izakhamuzi zaseGoli khungathekile, ikakhulukazi uma kubhekwa amazinga okushisa asehlobo aphezulu, amabhizinisi athwala kanzima, kanomunye wabanikazi beyindawo zokucwala inwele phecelezi salon endaweni yaseDobsonville uthi ugcine evalile kungakashayi nesikhathi ngenxa yokushoda kwamanzi. Affecta ngoba asikhona ukusebenza because of ngama-drops ngekukhona ukugeza ichemical, but besides asithipha ukuthi kubantu ba-relaxa kuphela la kunongena abantu bazokhada, then at least kuba ngcono nyana. Mhlawumbe bangazama ngama-jojoba tank, mhlawumbe kungaba ngcono nyana bangasinceda ngalokho nje kuphela. Khona manjalo uMnumzane uButhelezi ongumnikazi wendawo yokuwasha imoto eMoletsane eSoweto ucela usizo kwaJoburg Water ukuba babaxhase ngamathanga amanzi ukuze ezokwazi ukuqhubeka nebhizinisi lakhe. Indaba yamanzi i-problem kakhulu, especially thina njengoba sisebenza eKhawashi kanje. Sinokuba nenkinga when it comes to indaba zeyimoto, sekumele siwashe imoto. Leyo nto leyo kahle kahle nje isenza ukuthi umsebenzi wethu ungabi yilento le esifisa ukuthi ube yona. Asikhona ukuthi sijabulise abantu esisebenza ngabo ngaleyo ndlela leyo due to indaba yamanzi. Leyo nto nje silimaza kakhulu la enhleki la eKasi noma indawo yonke kahle kahle ine problem vele yamanzi abantu, but thina nje isiyalimala kakhulu especially esisebenza ngawo every day. Njengoba bekhala ibhungezi kwindawo asebenzela kuyona, athi sekuphela isonto amanzi engenawo okwenza umsebenzi wakhe ube nzima, ubese balula nokuthi kugcina sekunzima ngisho ukubhekana nabamlekelelayo ekuqinisekiseni ukuthi ibhizinisi liyaphumelela ngoba basuke bebheke ukuthize kungekho mali engenayo. Ezindabeni zeSoweto TV, nginguNobuhle wakwaNdlovu, ngiseSoweto.